angimthandi umakoti wakho. Ya khona ngoba ngisho ukuthi nami sengikhethe ukubikela wena ngoba uwena umuntu akade unginothisa kakhulu ukuthi kukhona into engahambi kahle. Ngufihlela-ke sisi wami, kodwa-ke izinto ey'ningi ngoba ngisho naseqala ukuthi ngiye ngiyihlebe nawe uma kukhona la ngingatholi khona kahle. Yikho-ke namanje sengikhetha ukuthi-ke ngifuna before mhlampe izifike kubazali bami mhlampe iye nakwenye indawo, ngisacela ukubonisana nawe ukuthi entweni enjenganale ngiqhubeke kanjani nomuntu okwazi ukungibeka isandla engenza izinto ey'njengalezi engiy'shoyo. Mhlampe ekhaya singahlalelana kanjani, imuphi umzi esingawukhanda nomuntu ongishayayo ngoba phela mhlampe nawe dadewethu uma singakhuluma nje umuntu wesifazane nawe mhlampe unganolwazi lokuthi into ekanje isuke yenziwa yini. Angifuni nje ukuqambela amanga. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli no-Longstar. Namhlanje vashelo umfowethu othi yena naye unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona. Yebo sawubona sisi. Njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Cela ubingelela babukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kumnendawo. Sanibona babukeli emakhaya ngiqhamuka eMaritzburg nami ngibhalelela ka-Black Live kunemfihlwanyana nami ethile engidlayo engifuna ukuthi nami ke sherishe nani ke sithuka ixazulula sibonisana ukuthi singaphuma nani. Ngathi iMaritzburg iney'nkinga ey'ningi nje kulokho. Hayi, shuthi ngoba singasho njalo ngoba phela indawo enkulu yona. Indawo enkulu yona. Hayi, awusho-ke yini lekuhlalisa la? Hey, nginodabanyana oluthile engifuna ukuluconfessa kusisi wami. Okay. Ngabe mhlawumbe ukhona omunye umuntu ebengamthemba ebengalikhuluma naye kodwa ngokubona indlela udouble uyiyo naye ngizomtshena nje ngoba phela kufanele ekugcineni ngigonyuluke ngikhulumile kodwa indlela onizima ngayo bekufanele khwale izimfihlo lezi kuthiwa ufanayo awuyikhulumi kodwa-ke kuyangiphoqa kunemfihlwanyana ethi leyakusafeki nayo. Hey leyakufeki nayo mhlawumbe noma ngingafa yongihlupha noma sengifile. Hayi inkulu kakhulu-ke le. So awusho-ke indaba iqalaphi? Indaba iqala ekhaya. Okay. Ekhaya nginonkosikazi wami kodwa shuthi-ke uyesebenzisa amandla nomiphawa yakhe ngendlela e-wrong. Manje besisenhlelweni zokuthi ngoba nobaba naye benoma lapha ekhaya sebekhulile. Iminyaka iyahamba kunezinto la bambe behluleke khona ukuthi befinyelele bedinga isandla sesithathu mhlambe. Sengithi-ke ngihlala nayo baba phansi sibonisana ukuthi ntodana ngoba sewukhulile ake nawe uthathe omunye umuntu nawe ozoncedisa uma wakho la ekhaya nami. Hayi savumelana kwakuhle. Ngagcina-ke ngokuthi-ke phela umuntu wesifazane ngeke uvele usuke nje umthathe kuye kufuna ngathi-ke kulesikhathi samanje ngathi ukuthola ukuthi umqondo ukuphi uphila kanjani yaku-understand ngathi-ke ngizomnika mhlawumbe isikhathanyana esithile ngimbone ukuthi kulesikhathi engizomnika sona uzobe umuntu kanjani then bese-ke sesingangena emshadweni ngoba ekhaya sikholelwa kakhulu kulezi zinto zamasiko nomshado. Indoda nje kufanele yazi ukuthi indoda iyona eshaya umthetho umuzi wonke. Manje unkosikazi wami ubuye-ke yena shuthi asebenzisa amandla akhe ngendlela e-wrong ngoba kunokuhlukumezeka engikuthola kuyena engingakuthandi. Manje bengifisa ukuthi ngikusho kusisi wami mhlampe ngoba mangathiwa ngikutshena kubaba ngeke aze angibuke njengomuntu wesilisa ongameli ikhaya bangathiwa mhlampe uNkulunkulu kuyenzeka kuyamkhumbula kubandayo ngoba nami nginezathu ezenza ngingamtsheni. Okay. Ungathanda ukuthi-ke na unabe kabanzi ukuthi yini le usabayo ukuyixoxela ubaba? Nkosazi wami angimdeleli kodwa mangingambiza nje ngenja ngingathi uyi-pitbull kumina. I-pitbull? Is she that bad? Ngoba ngisho ukuthi angimdeleli kodwa mangathiwa nje ngimbize ngesilwane esihlala nabantu uyi-pitbull. I-pitbull phela ayinashwele. Naye umuntu onjalo. Ngokubona kwami-ke nesimo akangifake ngaphansi kwaso ngoba bengenze ngithathe isinqumo sokuthi ngize la ebalazweni ku-Black Live nami ngizokhipha imfihlo kodwa indlela esiphathene ngayo kanti unobunyokanyanyana ngoba phambi kwabantu even nababazali bami ngihlala nabo abakwazi konke okwenzekayo ngale. Uyakhona ukufihla ngayo yonke indlela futhi wenza ngazuthi umuntu olungile phambi kwabazali bami kanti eceleni mase sengibhekene naye mina. Esinye isilwane. Ngicina ngokuthi kahle kahle indoda le futhi iyangihlula ezintweni eziningi-ke ngoba uma ngabe umuntu wesifazane ekwazi ukubeka isandla awukwazi nawe ukumbeka back because banamalungelo.
Mina ke ngumuntu oke hamba mhlawumbe ayiphuzele ngijatshule mangabe mhlawumbe ngiofile nasemsebenzini nami ngijabule. Ngifike ke ekhaya phela ngokwazi ukuthi ikhaya ekhaya kungenwa ngamali. Ngeke ngishayele umthetho ngiyindoda ngizomlalela phela ubaba kodwa ngeke ngilalele umngami kakhulu. Ngoba ngisho ukuthi ekhaya sikhuliswe ukuthi indoda nje indoda. Alikho izwi ekufanele elidlula elendoda liyengale. Mangabe ngithi mina ngifuna ethile musungichazela ukuthi wena uyenziswa ukuthi nokuthi iyeke. So mangifika mhlawumbe ke kanjalo ngidakelwe ke mhlawumbe ngidlele nami lokho kwesokuduma ikhanda. Ngiyophapha mhlawumbe kwesinye isikhathi ngiphaphame ngo1 ngo2 akalele. Mangiphaphama nami kade ngijabule khona. Akalele wenzani? Nemkhwanyana lo yamuntu isikhathi esiningi izinto akazenzayo namanje ngoba ngisho ukuthi ngizoyikhuluma kodwa bekufanele ngife nazo. Nokungihlukumeza kanzima asebenzisa ipower yakhe ngendlela errong nami ngibe novalo lokuthi uma ngabe ngathiwa mhlawumbe ngiphumela obala ngagcina ngiba senkingeni. Ngihlekwe umndeni wami yazi awungifikisi lawe okumele ukuthi ngoba kunzima ngiyakuqonda vele ngilokhu ngigekela kodwa manje nawe hayi ngiyakubona ngisabathe ngiyakubamba lokho ushonele lokho ngizofika khona angeke ngifike khona unkosikazi wami kahle kahle umuntu ongishayayo. Okay khona ukushaya like akudonse ngempama mhlawumbe makuyi heated argument mhlawumbe kube khona mhlawumbe mangathiwa ungishaya mhlawumbe ngalopama ngithi qhwaba bengeke ngize la. Kanti wenzani? Lo muntu uyashaya futhi ke sengiyabona that's why namaphoyisa akwazi ukumqasha wabiphoyisa mhlawumbe ayiboni la uyasithela isibhaxo. Manje usithela kanjani isibhaxo? Ngoba ngishilo ukuthi ngeke ngifike ekhaya mhlawumbe ngiphuzile ngumuntu ojabulile nama ngijabuleke indoda ijabula ngendlela eziningi ngiyashiya indlela esijabula ngayo nami ngifike ekhaya ngizekhaya angifuni angisuye kumuntu obangumsindo ngoba ngiyohlonipha umuzi kaBaba ngoba naye akusuwe wakhe naye uphethwe abakuba bangase angubanga umsindo ekhaya nalomuntu ukuthi ekhaya umsindo awubanga so kuzofanele mangifika mhlawumbe ngidla into zami nami ngihambe ngalezi ndlela ngiyonokha kahle kumngami ungene ekamereni ulala angokuthula kodwa yena ukuthula shothi usuke engenakho ngoba engeke ngithi mangiphaphama kwesinye isikhathi mhlawumbe ngigcina umchamo mhlawumbe ke nami ngihamba kwakhona la phela mawuphuzile kuyokuthi noma uthi uyahlala ugeje mhlawumbe ulimali yabo ngiyaphaphama umuntu ngifaswe ngozankosi hawu okay ke akalela ubhekile ufasa wena ngozankosi ngalawo mabili lawa kakumbo manje ukulinda uvuke yini kwesinye isikhathi akangilindi okusho ukuthi uyethi mangabe phaphama ngoba kwesinye isikhathi ngiye ngifike selela ngithi umuntu kwesinye isikhathi osebenza emini akhathale mhlawumbe ngimfike seyilaleleke okay mhlawumbe kwesinye isikhathi ke afika phazamiseke kuthola ukuthi mhlawumbe aphenduka lele bese ngicela ukuthi ngoba vele ngizosithola isibhaxi uma ngeke ngamphazamisa understand lokho ukuthi vele kufanele ngoba ngimfice selele angizameke nami indlela ukuthi ngingene kahle la ngigcine ngasithola indesithuba sokuthi ngikhumule mhlawumbe ukuze ngizocasha kahle ngifihla ikhanda kanti umuntu uqubila akalele angilinde nje phela mawudakiwe kubuthongo ngoba ufika nje wacimeza nje sekuphelile hawu ngithathi ngithi webhuti yazi ukubizwa unkosikazi wakho ngobhuti athi webhuti mhlawumbe ngiseseclubini balo sengibiza ngobhuti mawuthi ufuna ukucika icambe mhlawumbe izandla efasiwe ugcina mawuthi uthi nhla uphethe esimanzi sithawulane lesakalele hawu nkosikazi wami kwenze njani mama akabe salizwane leli lithi mama ngizokuthi umuntu esimama uyathamba makuthiwa mama kuthiwa nkosikazi umdlalisa bombiza ngalamagama hayi yena ngathi kusuke sekudume ezinye izinto la ekhanda noma kusuke sekuvuke uphoyisa shuthi uyayitshela ukuthi usekhuleka isigebengu mayize khuleke mina angihambe ngenduku futhi kube ngiyingane noma ngilomuntu lo nomsindo ngabe ngeke ngikhale ngizwakale kodwa ngingufihle nakho lokho ukuthi ngeke ngikwazi ukukhala ngiyindoda ngikhale kuyakise ngibonga aqhumisa induku yabo into enjalo ngigcine ngifele ngaphakathi manje iyahamba lento yangidla ngendlela kangishaya ngayo ngiyabona ukuthi shuthi kuloko okuqala ngangitshena ukuthi ngisephutheni ake ngikwamukele ngathi ngiyazama ukukhuluma naye ngabona ukuthi shuthi usacasukile kanti shuthi into akayifuna ukuyifaka kimi kancane azajwayela ukuthi nje uma ngabe efuna ukushaya kufuneka ezikumina so usejiwa uma wakho futhi noma akaze ngiqondise ngale ndlela manje ubunzima obukhulu ukuthi
angikwazi ukuya emaphoyiseni uyiphoyisa vele even if engelona iphoyisa if ungafika bona amaphoyisa ngireport ukuthi nginenkinga nomkami kanje kanje azofika ngihleka ayikho into azoyenza serious yabo nangu nobaba naye la igcikeni angikwazi ukumbikela ukuthi baba umuntu enginesifiso sokuthi ngimenze unkosikazi ngoba ngangithe angizuqala ngiphuthume kulesa simo sengiyabona ke manje ukuthi why nganginesifiso sokuthi angifuni ukuthi ngivele ngifike nje ngimthathe ngifake iring ngoba manje useyayiveza ukuthi yena kahle kahle uhlobuni angifuni ngoba ekuhamba kwesikhathi kugcina kufika la kuzothi khona angishaye angilimaze ngife or else nami ienge engidlayo ngaphakathi ingcina ngithathe isinqumo sokuthi athi sengishayile bese ethi uyangiqaqa ngisacasuke more than lokho akacabanga ukuthi ngiyathamba ngivele ngikhoshe sona lesibhamu sakhe somthetho ngisifake ekhaya ngcolise nje izandla zami ngento but ke wena ke ibhlungu lento oyixoxayo but wena ke uyafuna yini ukumreport isifiso sami kulokho sikhona kodwa ngendlela ehlukile ngoba ngisho ukuthi nginesifiso sokuthi lenkulumo iqale kusisi wami iqala ngikhulume naye mhlawumbe sesingabonisana naye ukuthi ukusuka lapho sisa kanjani phambili ngoba kona ngiyafuna inhloso yami mina ukuthi ngiphume kule nkinga engibhekene naye kodwa futhi angifuni ukuthi kube khona mhlawumbe ingaveli ngalendlela ukuthi bekwenzakalani kahle exactly kuze kube ukuthi mina naye siyahlukana ngoba kahle ihlazo lento enzeka kumina angifuni mhlawumbe nomunye umuntu wesifazane mhlawumbe engaqondana naye ngangithathela advantage ukuthi ngiyashayeka kanti mina ngiwela isimo sokuthi umuntu wesifazane awumthinti nasekukhanguliswa njalo ukuthi umuntu wesifazane uyisibonele esihle uyinto enhle kufanele izovusa lo muzi ukhule wande ahlonishwe ngoba uhlonishwa nabantu abangasekho bale ekhaya akabikwa kubona so uma ngabe ushaya yena umuntu wesifazane usuke usuphazamisa nalabo abangasekho simhlonipha nje kakhulu umuntu wesifazane ngikhuliswe nje kanjalo kodwa yena okusho ukuthi lamalungelo wona ayabulala azomosha. Is it possible ukuthi kena do you know ipast yakhe mhlawumbe amanye ama relationship akabakuwona is it possible ukuthi kena isilonda naso lesivuzela kuwena mhlawumbe ngoba abantu besifazane banezimfihlo angeke ngize ngithi mhlawumbe ngabeka kanjani mhlawumbe into ethile vele emidlayo kodwa kumina sake sathi ukuxoxa nje kancane ngama background wethu ukunderstandana because vele sasesithatha isigaba esinye sokuthi ezekhaya sihloniphane nje ngalelo zinga lokuthi sengizoba indoda yakho obumfazi wami kodwa njalo so kufanele ngazi everything ngaye kungahlambe makwenzeka something kube ukuthi into engayazi nami ngeke ngikhona ukumdefenda kuyona ngathi mhlawumbe sake sathi ukukhuluma ngento kanjalo ngebackground yakhe kancane kodwa ke kwase kuba ukuthi shuthi uma ngabe sekwenzeka kanje nami sengiyabona ukuthi khona okusala mhlawumbe lo muntu une engethile or else ke vele nginakho ukuthi mhlawumbe akangithandi indlela akafuna vele ukuthi aphume ngayo kumina le but pho akasho ngani ukuthi ayibhuti wani ngowebhuti akavusi nganathi webhuti vuka angisakufuni ngiyakushiya ngeke shuthi ngoba ujabulela ungishaya phela uma ngabe eseshiya mina uzoshaya ba Sho hayi yabona I think kuthatha kakhulu for a man ukuthi admit ukuthi uyashawa yabona me effect ukuthi yena uhleli lana ukhuluma nami mina phela ngiyakubona ababukela abakuboni kodwa ngiyakubona ukuthi ke uadmit ukusho lokho ukuthi kena wena ubeka isandla and I really admire ukuthi kena umuntu wesifazane wena awufuni ukumthinta and yet nangumuntu omunye umuntu esilisa ngabe usamqaqa ngempama fast mhlawumbe hayi nangempama mhlawumbe omunye ngabe usambulala amanye amadoda la ngaphandle ayabusebenzisa ubudoda bawo kumuntu wesifazane araf kodwa ke bese kushane ekutheni sikhuliseke kanjani ngoba emakhaya siphuma ke wafana nami indlela engikhule ngayo futhi benginesifiso sokuthi imiyalelo kaBaba ngiyilandele njengoba ukuze umuzi wakhe noma engasekho uzoba yilento akayifunayo kanti ke ngicabangela umuntu wrong ongisebenzisela amandla akhe endaweni wrong so manje ke ufuna kwenzakaleni ke mase simtshela udadweni ufuna ukuhlukana naye ukuze ngithole ukuphumula isifiso sami phela bekungawukuthi aqhele ngoba manje vele kufanele ngithole umuntu mina engizoshada naye bazosiza lapha ekhaya ngoba sebekhulile nabazali so ngoba lokho umbiza ngomfazi bese nilobolene bese silobolene kodwa ke phela umuntu akaqedwa uyahamba ukuthi ihlephu ubone ukuthi kuhamba kanjani njoba nje eveza manje isayidi lakhe bese kuphinda ukuthi ihlephu phinde futhi uthi ihlephu kuze kubeke kuyalunga kodwa angeke uvele usuke nje umqede ngoba phela bekukuningi esingakakwenzi naye okay
Hayi no, niyayizwela ababukela emakhaya zanzima lena kuthiwa indoda ayikhali kodwa le bakithi ayikhalela ukuthi ngeke. Asitshela udadewabo abone ukuthi-ke na uzoyivikela kanjani aphume kule nto le. Asimthinte udadewabo. Hello. Yebo. Hi sisi unjani? Ngiyaphila mamnjani. Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la ka Black Life TV kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo siyakhuluma. Okay, la e-studio ngihleli nomfowenu othi-ke na kunemfihlo afisa ukukutshela yona. Ngisacela umlaleli. Yebo. Ngibambile kanje. Yebo sisi unjani? Dadewethu, Yebo sisi. unjani? Ngiyaphila futhi wami. Ngiyaphila nami angisakwazi. Ngikho. U-right kodwa. Yeah, ngiright. Hey phela ngufonela lana sengize ngafika ku Black Life nje ngingazange ngikutshele kodwa ke sengithi ake ube umuntu oqala engizokhona ukukhuluma naye. Ngizindela futhi wami. Ngithi sengize ngufonela nje ngila ku Black Live kodwa ke sengithi akusenana ngisale sengikhuluma nawe ngoba kunento engifuna ukuthi uyixoxa nawe kancane sisi wami. Uyazi ke manginenkinga ngithi ukuhleba nawe kuthiwa amadoda awahlebi kodwa mina manginawe sithi ukulumana indlebe kancane yabo. Ngifuna ke sethi kuba amahathi lana kulolu daba ngila ka Black Live ngifuna usizo la sisi wami. Kunenkingane khona yakhumbula ukuthi ekhaya besike sabamba meeting nobaba mayelana nokuthi kufanele ngithole unkosikazi ngamthola futhi engagcina ngifuna ukumbona ukuthi uyinhloboni yomuntu engamsondeza ekhaya ngesimo sokuthi nabazali bami nabo ngifuna bembone ukuthi mhlambe bengakhona yini ukuphilelana nabo ngifuna besajwayelana futhi ukuze ukuthi mangithatha isinqumo nami sokuthi mangabe esezekhaya sebe abantu abazana kangcono yathola. Kodwa manje kunenkinga nala sisiwami ngisafuna ukuthi ke silumane indlebe ngayo nawe nginenkinga impela enkulu futhi mangabe ke ngiyibikelo wakwethu ngiyathemba ukuthi iyophelela phakathi kwethu ngeke kube umuntu wakwethu ongangifaka enkingeni futhi. Inkinga emayelana nani le? Inkinga dadewethu ngizocela nje ukuthi mhlawumbe ungangijaji ngoba nami isinqumo ngisithathile mhlawumbe ngeke uzusithande kodwa ke isimo esingiphoqile ukuthi ngize ngigcine ngifika la. Kahle kahle umuntu lo engihlala naye enginesifiso sokumbiza ngonkosikazi wami unokusebenzisa amandla ngendlela e-wrong kumina. Unokungi-overpower ngendlela eziningi ezingenza ngingayiboni mina njengomuntu wesilisa kuyena oqotho. Like angisiyona indoda kuye akangiboni njengendoda indlela akenza ngayo. Usebenzisa amandla sobona ngihloni kwenzakalani niyakushaya noma mhlawumbe usebenzisa amandla ngokuthi naye uyasebenza kumele imqhudelane le uyena naye ayenze ukuthi umuntu wesifazane angavumi ukuba umuntu wesifazane as umuntu wesilisa naye njengoba esebenza. Ya shuthi kuningi kona kunjalo konke lokho kushoyo kuyikho ngoba nakho lokho kushoyo ekubeni ukuthi yena uyasebenza nami ngiyasebenza so akakhona ukuthi sifike 50-50 la kufanele sisupportane khona akangilekeleli kodwa okukhulu ke anginankinga nalokho vele indoda ekufanele nakumuzi okukhulu kunakho konke ukuthi uyasebenzisa isandla kimi isikhathi esiningi ke mangabe sengidlele noma ke mhlawumbe ngingadlile ke nje meke waphaphama mhlawumbe ebusuku ebhekile ebona ukuthi ngilele uyaye angikhuleke ngozankosi laba basemsebenzini nje beyiphoyisa nje angivuseke lapho sengifasileke anginenebule ngenduku mlibe so lento ngicanga ukuthi umuntu oqala oyaziyo mhlawumbe nabo ke laba baka Black Life ngoba sengize ngafika khona ngoba ngidinga usizo nezinto yabona nje futhi ngikhetha ukungitshena nje ukuthi akushaye nje ngempela alula nje isithunzi sakho usuruthi du ungasho lutho futhi ucabanga yithi impilo enizoyiphila naloyo muntu loyo osetshengisa ukukushaya futhi ke ngoba nje ngize ngikhetha ukubikela yona sisiwami ube umuntu okhonayo ukunginothisa ukuthi angikho right ungibuze uma kukhona into oyibonayo kumina ukuthi lesibazi lesi kwenze njani wanesikazi lomqwebheko lona ngufihlele cause bengathandi nami ukuthi kube khona into
edicilela isithunzi sami njengendoda ekhaya nami. Kodwa-ke manje ngikutshene nje iqiniso, kusuke kungelona hlampe ibhola engisuke ngilidlalile ngawa, mhlampe ngisuke ngingalimalanga ematshwaleni la ngisuke ngijabule khona. Uyaye angishaye kabuhlungu loya muntu wesifazane. Ngesimo sokuthi angiphindiseli. Kodwa engakusho mina, njengoba ubhuti wami phela sikhule ngandawonye ngiyakwazi. Since ekhona lo muntu wesifazane ubunako ukushintsha. Nenye behavior mengibuza ukuthi kwenzakalani uthi hayi akubutho. Kodwa ngibona mina ukuthi khona ungajabuli ukuthi angikwazi ukuthi ngingene deep kuleyo nto ngoba ngiyintombazane ekugcineni ngizothi angimthandi umakoti wami. Ya khona ngoba ngisho ukuthi nami sengikhethe ukubikela wena ngoba uwena umuntu akade unginothisa kakhulu ukuthi kukhona into engahambi kahle. Ngufihlela-ke sisi wami, kodwa-ke izinto ey'ningi ngoba ngisho naseqala ukuthi ngiye ngihlebe nawe uma kukhona la ngingatholi khona kahle. Yikho-ke namanje sengikhethe ukuthi-ke ngifuna before mhlampe izifike kubazali bami, mhlampe iye nakwenye indawo, ngisacela ukubonisana nawe ukuthi entweni enjenganale ngiqhubeke kanjani nomuntu okwazi ukungibeka isandla engenza izinto ey'njengalezi engiy'shoyo. Mhlampe ekhaya singahlalelana kanjani, imuphi umdla esingawukhanda nomuntu ongishaya ngoba phela mhlampe nawe dadewethu uma singakhuluma nje umuntu wesifazane nawe mhlampe unganolwazi lokuthi into ekanje isuke yenziwa yini. Angifuni nje ukuqambela amanga, ayikho impilo lapho. Ayikho impilo nje besetshengisa ukushaya lowo muntu nje isilwane, umuntu wesifazane udevil liqobo lakhe. Manje uzoqhubeka niphile leyo mpilo ekushaya. Ngelinye ilanga uzongakushayi, uzokubulala ngelinye ilanga. Noma mhlampe wena uzokhathala ukuthi uyapretenda kuthina ngazo konke ekuhamba kahle. Mase yacike ukuthi endini ufike ushaye ngelinye ilanga wena uzoyilengisa noma uyibulala. Ayikho right lento, mina into engiyicelisayo nje lapho before angathi vele kuba uzophatheka kambi. Ngona uphume kusazi kulo muntu, baningi abantu besifazane, uhlale naye phansi umuntu wesifazane. Futhi-ke manje ngathi ungathola umuntu ongenayo into asunayo mhlawumbe yasebenza, yonke into niyiqale phansi kube uwena omcasuzisayo nje. Angazi ngachaza kanjani, kodwa nje angiyiboni mina impilo lapho. Manje-ke dadewethu nami lokho bengivele ngizobonisana nje nawe ngoba ngicela ukuthi wena ubungenzi njani mhlawumbe ungangisiza, kodwa bese ngivele nginakho nami ukuthi vele ey'ntweni ey'ningi bengizocela ukuthi isinqumo bengizosithatha obuzosithatha wena nami ngisho ukuthi cha ngiyafuna ukuphuma kuyo. Inkinga-ke yami yodwa ukuthi kubaba lolu daba ngizolibeka kanjani kubazali bami. Ya futhi akube inkinga kona ngoba isizwe sakho sizosikwehla futhi sesehlile nje kwayimanje. Angazi-ke kuyena uzobona nje ukuthi meshiya wena mengenzeka phela usekhulile, mengenzeka nje kufike ekuthenini uyahamba emhlabeni uzokwazi ukuthi akukho ndoda ngalutho ayishiyile indoda esakhona ukuthi ishaye umuntu wesifazane. Mina angazi-ke esayidini lami angiboni ukuthi ngizoya ekhaya ngikwazi ukubhekana naye lowo muntu okazi ukushaya. Mhlawumbe mina namandla okushaya wena, mhlawumbe ngeke azabe nawo nokushaya nami. Nami mfuna uwabona-ke lawo mandla mezowakhiphela kumina, mhlawumbe koshayana nje kube yinto engingayazi. Kodwa isidunu kona kumele ephumile lapha ekhaya. Kodwa-ke sisi wami njengamanje ngoba ngicanga ukuthi yena njengamanje akazi nasekhaya futhi abazi. Mhlawumbe ngicela ukuthi uma ngabe kwenzeka ufike ekhaya ungakhombisi ukuthi kukhona uhlangothi oluthile osulwaziyo lakhe ngoba naye kunalobo bunyoka bokufihla ukuthi uyihlobunye umuntu wesimame. Mhlawumbe ungagcine sewukhuluma thizeni indaba thizeni yabo, kube ukwazi kwami nawe bese kuba ukuthi-ke sithola indlela yokwazisa ubaba mhlawumbe abazali ukuthi bona bayoyizwa kanjani-ke le ndaba ngoba nami ngiyafuna ukuphuma kule nkinga sisi wami. Indlela mhlawumbe ngicabanga ukuthi singenza ngayo ngazi nokuthi izosebenza yini ngoba ubaba phela akayona ingane ukabuke la singabuki khona. And nawe ngengize ngikushintshe ngithi zenza umuntu ongayena phela wakhulu wazi ukuthi umuntu wesifazane akasawa. Ngengize ngithi mshaye, ngengize ngithi buyisela. Into ekumele siyenze sinomele sihlale phansi siye kubaba. Uma siyasho kubaba ukuthi lesi sinqumo obusithathile ukuthi uyambona umuntu ozophila naye. Njoba benihleli nisafundana sowufundile okuningi ukuthi impilo ayikho lana. Ungakubeki ukuthi ngoba wenza okuthize nokuthize uthi nje ucela kwenzeke ngenye indlela awusayiboni ukuphila nalo muntu wesifazane futhi awumzondi nangahamba uqhubeka nempilo. Wena ufuna ukuthatha umuntu ozokhona ukuthi aphile nayo abe yilento wena ofisa abe yiyona. Useyoyitholela kubaba mhlambe ngoba asazi ngempazini yakho yena uzosimeza aphendule kanjani. Kodwa sizibeke besobala ukuthi akahambe awumfuni uyakushaya. Sizokhuluma nobaba nje ukuthi wena awusagciliseki mhlambe wathatha ngobungane lo muntu sowufunda izinto eziningi sokuningi okubonayo ucela ukuthi leyo nto ingasaqhubeki. Ukuthi ubaba ngiyamcabanga nje yazi ubaba indlela kaStabond ngayo yazi lo muntu engangiqhwanda engagcina efosile ukuthi azi kanti mangibheka nje futhi indlela akenze ngayibond noma lo muntu ngoba ngisho ukuthi uyinyoka indlela abazwana ngayo noma naye engafuna ukuthi alandelele iqiniso lokuthi yini lento engithathisa lesinqumo ngoba
Bona emahlweni abo uzenza mhle kanti mina othwele umzima la ngiyabuzwa futhi ukuthi buyangihlula yikho ngifuna ukuthatha isinqumo sokuthi lo muntu ngimshintshe ngimyeke. Okungenani-ke uma akabe yiphathi yalomhlangano lento esizoyikhuluma nobaba but singayibeki besobala mase sintshontshe uma eceleni simtshene ukuthi kunokwenzeka okuwukuthi yena mawukuthi uma akakholwa kumele ngenye ilanga umuntu ohleze khona akulinde uyidlele amanzi wakho amponjwana ohamba ulala lapha endlini akayidlulise nje ebusuku eze lo msindo osuku lapho ayinokhise ngoba vele leya muntu esase ngathi konke kuhamba kahle akekho umuntu ongacabanga ukuthi konke lokho akwenzayo yakwenza wonke umuntu uzobhekana naye. Hayi ngiyabona-ke lelo-ke mhlawumbe ngathi kuzoba iqhinga elingcono-ke ngoba manje ngeke ngize ngikwazi ukuyibikela ubaba le ndaba kodwa-ke yabona lelo lishoyo kwangathi lizongisebenzela-ke ukuthi ma ngabe ngifike ngiyidlele ngoba vele ma ngike ngadla hawu Nkosi yami uyanginenebula umuntu wenkosi uyanginenebula mhlawumbe-ke ma ngike ngadla nanoma futhi okunye meze uzokwenza lokho vele phela siphezu kweplan lapho mezokwenza lokho ubuyidlela amanzi wakho amponjwana uyaqopha lapha ifoni ihlala kwenye ifoni ekufini akwenze konke lokho akwenzayo yonke into izosala lapha efonini noma afika yinokhise abe ngathi umuntu ozumsinga lapho-ke yila sekuzotholakala khona yonke into kuzolalelwa la kuzofuneka ukuthi ekuseni unikeze uma iphone nokunikeze abantu ungayinikezi yena kodwa uzothatha delphine. Yazini tata senze njani lento angingaphuzi yani ngoba manje mhlawumbe ngizothathe ngihluleke mangiphuzile ngiyazazi ngigcina ngilala nje zwi mhlawumbe nalokho amafoni okushoyo ngagcina ngokukhohlwa angibuthi nje habo kancane bube khona emqondweni kodwa bese ngiphuzile emqondweni ukuthi bube khona emqondweni but pretend ke engazothi uyinto eyidakise kakhulu ukwazi ukuthi phezulu plan. Hey yazi ngiyabonga sisi wami kwanginika iqhinga ke manje ake ngithi ngiyabonga kakhulu soyikhuluma ke sesiseceleni ke futhi ke sesiyenza ngiyabonga usizo lakho. Alright ngiyabonga nami ukuthi uphumele ubala ungafeli phakathi nje bese kuphelele. Hayi ngiyabonga sacela ukubuyisela ke kusisi lo enze kuyo. Hi sisi. Yebo ma. Siyabonga kakhulu ukuthi uthathe i-call yethu nanokuthi ke nosumcebisile ubhuti wakho la. Siyabonga kakhulu. Bye. Yabo kuba kade ayikhuluma kudadweni. Yabona ukuthi dadewethu bayabethi imiqondo eminingi iphuma nama-solution angafani. Wavele wangicebisa icebo ekwakufanele ngilicabange isuka. Hey wangisiza umntana ma. Yebo. Mhlawumbe sengizoke nami ngikhona ukuthi mangihamba ngizizwe ukuthi kodwa ke nginovalo lento eyodwa futhi lokuthi sengikwenzile ke lokho sekutholakele mhlawumbe ngekeni ahambe ngoba phela nabantu besifazane hambe ngikhuluma ukuthi bona nje wangishisa ukuthi bengimqondisa because naleyo nto mina ngokubona kwami isazongidicila mhlawumbe isithunzi sami ngandlela thize eceleni. Akekho umuntu wesifazane osile ohlaniphilo ngakwenza lokho ongamkholwa or am entertain mawukuthi uhambe kudicelela kanjalo. Leya muntu yazi kunalokho ke kwaye manje yazi nginovalo lokuthi ngobe iphoyisa nje uzovele bophela ischeme samaphoyisa masikeza ngamkhomba indlela angitholele hey lo muntu unenhliziyo impilo yami mase ngishaya kahle lo angeke akwenze lokho phela ungakhohlwa ukuthi ke nalokho bekwenza ngoba niba u2 and phela she's not above the law, she might be part of the law but she's not the law. So ngenzeka ukuthi ke nabe kwenza lokho ngoba uyakwazi ukuthi ukhuliswe kanjani usekustadishile futhi uthi umuntu onjani. So manje yabo lokho okwenzile uzomangala ukuthi hawu isibindi usithathephi kanjani and manje ngcono ngoba usunodadweni and nangu udadweni naye uthi uready ukuthi aye kuyena ayombheka as umuntu wesifazane ke naye ukuthi kubonakala ukuthi kuzobanjana ngamaqupha yini. But mina ngiyancoma ukuthi ke na uphumele ubala because maningi amadoda asenkingeni right now angaphumeli ubala. Angedwa uqinisile mhlawumbe angedwa ukuthi kuba siyathula ke kodwa ke mina ebengibhekene nakho ngathi kunzima kudlula mhlawumbe nomunye akakabhekana mhlawumbe nje ngoba ehlele nje emakhaya khona ushoyo ukuthi ha wayithatha isibindi ubhuti namathi ngithathe sami isibindi. Mangathi wahlapha ke ngimnike advice lo muntu lo sekhaya ohlukumezeke nje ngamhlawumbe noma ohlukumezeke ngendlela ukuthi ayifani mhlawumbe kusaqala mhlawumbe sekuphakathi mhlawumbe nayo sebona ukuthi sengihlulekile kodwa ke mina isolution engibe nayo ukuthi ngize ka Black Life mhlawumbe
ukuqala nje mangathi uyayibona ngoba nami ngisho ukuthi wayeqala ngitshena ukuthi ayi ngonile because mangiphuzile ngeke ngikhumbule konke engikwenze ngiphuzile ngisuke ngijabulele ngitshena ukuthi ngonile kodwa kuthena makuqhubeka kwenzeka kuphinda ngathi kodwa sengihlale ngona kusuka nini ngoba umuntu kade ngahlala naye okunini lokho akase kubona manje ukuthi usekumela ngishaye angiphathele umthetho ngezandla so ngingathi kumuntu osekhaya onomuntu noma onesimo esibhekene esinjengalesi engibhekene naso bafowethu usukumani kuse-early kungako konakala ngoba asicabangi ngokufana sizweli ngokufana omunye umuntu mhlawumbe ngeke aze akhona ukukubekezelela 2 times uzovela athatha isinqumo sokuthi mina ngiyenza ukuthi phe kwakhe ugcine mhlawumbe uphelele ejele ngoba necala lenu bantu besifazana likhulunywa uthi usathi nyenye kuthiwa le one side ngathi mina kusenesikhathi bafethu sukumani nithola usizo lapha emakhaya sukumani nize ka Black Live nizokhuluma nigonyuluke imfihlo yebo kona kusekunzima ukukhuluma imfihlo njengale especially thina madoda kodwa iyasiza nami nginethemba lokuthi ke kuzodlula konke ngizokhululeka ngiyabonga no kuzodlula hayi siyabonga kakhulu ukuthi uzelana nawe uthatha isibindi ukuthi ukwazi ukufonela udadewenu asithembe ukuthi izodlula lento nanokuthi uBlack Life unayo support mawudinga icounseling ngoba ngathi uzoyidinga sizoku-offerisha yona ngiyajabula kakhulu yo nayizwela ke babukele emakhaya kuthiwa indoda ayikhali kodwa hayi bakithi kuthiwa engakhali ifele embelekweni ungafeli embelekweni ngenxa yokuthi kuthiwa awukhali wonke umuntu uneyinhlungu wonke umuntu unemizwa mawukuthi nawe unenkinga efana nalena please reach out to us sikwazi ukuthi sitholele usizo sibonga kakhulu ukuthi uBlack Life TV kuhleli ukuthi sikhipha izimfihlo nibe nosuku oluhle please don't forget to share like and subscribe ngulungisa ngiyanithanda Is there Black Life